Nina bovemvalo likaphunga noMageba uvemvano olubabalaza ibhadu ngibathi ngiyalithintela haqabala siyakhuleka nina bezulu eliphezulu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili kusihlwa nje sithathe le province ibe ngaphansi kwa ANC Obengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lakhe kufanele lithathe intambo zokubusa esifundazweni iWestern Cape emva kokhetho likazwelonke. Usho lokhu ngesikhathi ekhankasa ePhilippi khona eWestern Cape. Lo abengumengameli wezwe uJacob Zuma usefaka isicelo sokufuna kushenxe amajaji enkantolo yomthethosisekelo ayisithupha ngaphambi kokulalela kwesicelo se-IEC esiphikisana nokufakwa kwakhe ohlwini lwabazomela umkhonto wesizwe okhethweni. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lakhe kufanele lithathe intambo zokubusa esifundazweni iWestern Cape emva kokhetho likazwelonke oluzoba zinga-29 kwephezulu. Uthi ke kule minyaka engama-30 edlule ukhona umehluko empilweni yezakhamuzi zakuleli. uRamaphosa ubehola umkhankaso weqembu lakhe ePhilippi khona esifundazweni iWestern Cape. Umengameli uCyril Ramaphosa uqale ngokukhumbuza izakhamuzi zasePhilippi ukuthi iziphi izinguquko ezaqhamuka nohulumeni wentando yabantu kuleminyaka engama-30 eyedlule. uRamaphosa uthi sesifikile isikhathi sokuthi iDA ikhishwe emandleni okuphatha eWestern Cape. Ngifuna ukuthi xa siya kulolu khetho siguqule izinto sikube noshintsho oluzobonakala ukuthi sithathe le province ibe ngaphansi kwa ANC engasaphindi ibe ngaphansi kwa le party engasebenzela isizwe. Uphinde wasola iDA ngokwehluleka ukusebenzisa imali eyabelwe yona ukwenza ngcono impilo yabantu eWestern Cape. Le province izawuthola le mali le masipala uzothola nemali umetro uzothola le mali yezindlu ayifika apha ayide isetshenziswe ibuyela emva ingayenzanga umsebenzi wayo. Phezu kwalokho uthi namanye amaqembu akukho umehluko azowenza kwazise awakaze abe sezinhlakeni zokuphatha kuhulumeni. Bazohamba la phakathi kwethu baloko benixokisa bethi nywe so nizilibajonge kakuhle ngoba bona noqabethetha ubamamele kakuhle uzoba yonke into abayithethayo bathetha lento ethethwa yiANC. Emva kwalokho ke uRamaphosa unikele ihholo lomphakathi kuyolalela izikhalo zezakhamuzi kule ndawo. Kulezi indaba ze-SABC ngingunqubeko Nzimande. I-ANC eGauteng iqinisa amandla umkhankaso wayo njengoba sekusele insuku engama-26 ngaphambi kokuthi kubanjwe ukhetho lukazwelonke. Namhlanje i-ANC bifolosa ngeingwevu zayo zabaholi uKhalema Motlanthe kanye noThabo Mbeki ezingxenyeni ezahlukene zesifundazwe. Owayeyiphini likamengameli we-ANC uKhalema Motlanthe ubehola umkhankaso weqembu bengena umuzi nomuzi eDeepkloof ehamba namalungu obuholi besifundazwe. uMotlanthe ngomunye abaholi aseke bagxeka inhlangano ebusayo eminyakeni edlule. It wasn't like a prediction, it wasn't like a wish, but a plea rather to the leadership of the ANC to open up their ears and hear the cries of the ordinary people there. That's what it was. Esoshanguve bekujutshwe owake wabanga umengameli uThabo Mbeki. Uphosele inselelo iANC ngokuthi izithembiso abazenza emphakathini njengoba benxenxa amavoti kuzofanele baqinisekise ukuthi bayazigcina njengoba zinjalo emva kokhetho. There are too many challenges which must be addressed. And I'm saying to the people of Soshanguve that we make a commitment as the ANC that the promises we make, we will keep them. And we must make sure that we keep them. It's an obligation. Maqondana nesinqumo se-ANC sokubizela isigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kumholi we-MK Party ophinda abe yilungu le-ANC uJacob Zuma. Umbeki ukholelwa ukuthi i-ANC ithathe isinyathelo esifanelekile ngalolu daba. uMotlanthe uqagula ukuthi uZuma uzakhele umlando omusha. He's made his own choices and that's his history. He's written his own history that way.
what he has done clearly with regard to this MK party office and all of that is really to commit a very serious offense against the constitution of the ANC. And so the ANC, I think, has taken the correct decision to say, therefore, he must, because he says he's still a member of the ANC, therefore he must be put through the disciplinary processes. Ngempela sonto iANC izoqhubeka nemikhankaso yayo isifolosa ngoDavid Mabuza owake waba yiphini likaMengameli eqenjini kanye nakuhulumeni. Lo wabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma usefaka isicelo sokuthi ufuna kushenxa amajaji enkantolo yomthethosisekelo nokuba amajaji ayisithupha ngaphambi kokulalelwa kwesicelo seIEC esiphikisana nokufaka kwakhe ohlwini labazomela iqembu umkhonto wesizwe okhethweni. Enkantolo yomthethosisekelo ke kulindeleke ukuba ilalele isicelo sekhomishana ezokhethwa eyimele ngolwesihlanu luzayo. Kepha lesicelo esesifakwa uZuma kungenzeka sikuphazamise lokho isigatshana somthethosisekelo 167 sithi ke isicelo esifakwe kule nkantolo kufanele silalele okungenani amajaji ayisishiyagalombili. UZuma neqembu MK bakholwa ukuthi amajaji alenkantolo ayisithupha aqhemile futhi awakulungela ukulalela isicelo seIEC ngenxa yokuthi ayehola icala lakhe lokwedelela umyalelo wenkantolo nalapha agwetshwa khona inyanga ezishumi-5 ebhadla ejele ngo-2021. Kepha ke uZuma ubhekene nomqansa ukukhombisa ubufakazi bokuthi ngempela lamajaji achemile. Mbukeli abanesifiso sokuvota ngokukhethekile basenalo ithuba lokwenza lokho kuze kube seyinzolweni zobusuku banamhlanje. Nabantu abaphila nokukhubazeka nabo bayaqhuquzela ukuthi bayifake izicelo zokuvota ngokukhethekile. Isifundazwe Eastern Cape sinesibalo esiphezulu sabantu ababhalisela ukuvota okukhethekile njengoba bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-200. iFree State yona inesibalo esincane njengoba bangaphezudlwana kwezinkulungwane ezingama-46. About 2/3 of all special votes that are approved are for for voting station visits, and about a third, at over 300,000, are people that are going to be voting at homes, in hospitals, and places of confinement. We believe that this is a great opportunity for those of our citizens who are not able to come on the 29th to have a prior opportunity to cast their votes. Abantu abaphila nokukhubazeka nabo bayacela kuba bafake izicelo. People who are disabled can also apply for these two categories of special votes if they need them. If you are let's take a person who's blind, but who also has a impaired mobility, they can apply to be visited at home. Labo abathanda ukufaka izicelo zokuvota okukhethekile basanaso isikhathi kuze kube imaphakathi nobusuku namhlanje. Bangakwenza lokho ngokuvakashela iwebsite yakwa-IEC ethi www.elections.org.za noma bathumele inombolo yabo yomazisi ku-32249. Abaholi bezenkolo bathi uhulumeni kufanele ukhombise ukuthi uyalibona iqhaza kanye namagalelo abanawo ekulweni ingqinamba ekhungethe umphakathi. Labaholi bathi igameko zokubulala, ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane ngezinye zeinkinga ezidlalo bemphakathini. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ubelihola ithimba elivela kuhulumeni ebelisingethe ingxoxo nalabaholi bezenkolo. Abachazwa njengemgogodla emphakathi okungabaholi bezenkolo bangabanye babantu bokuqala babhekana nemndeni noma nabantu abasuke begungethwe izingqinamba ezenzeke emphakathini. For issues in our societies, drugs, gangsterism, that's very big. Then we have gender-based violence. Now these are the things, poverty, unemployment. When we see our people coming to social welfare, so we thank government for these things. As a Cape Town Ulama Board, when we engage with our people, we talk to them, we see the hurt in their hearts. Bathi kufuneka ukuthi kungenelele umphakathi einkingeni ezibandakanya ukukhulelwa kwentsha, ukudlanga kobugebengu nesimo sokuphepha kwabesifazane kanye nezingane. The killing of the youth, the young children with alcohol, drugs. So that is a very, very, very dangerous thing that you say, because abantwana manje, they don't listen to any of their parents. Uhulumeni uthi uyibophezele ekukhuthazeni ukuvuselelwa kokuyiphatha kwabantu emphakathini ukuze kuzoba nokuthula kuyo imphakathi.
Problems of drugs, there's unemployment, there's teenage pregnancies. So we are saying to the interfaith community, as government, as we deal with these issues, you should be there. Abaholi bezenkolo bathi kusafanele kube nezingxoxo ezimqoka. Mbukeli sathi qwe itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthe. Create a situation where a young woman can be able to walk alone in the middle of the night without the fear of being attacked, raped, or any form of assault. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icela uthi kuthela izithelo ezinhle ukusebenzisana nohulumeni waseMozambique ekulisana nobugebengu obenzeka emngceleni. Usho lokho ngesikhathi kuvula isiteshi samaphoyisa eManguzi enyakatho yesifundazwe kwaZulu-Natal namhlanje. Asikubingelele mbukeli ngoba sanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lakhe kufanele lithathe intambo zokubusa esifundazweni iWestern Cape emva kokhetho lukazwelonke. Usho lokho ngesikhathi ekhankasa ePhilippi eWestern Cape. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Umbuso uthi abukho ubufakazi obuqinile bokuthi imali eyatholwa umsolwa wesine ecaleni lokubulawa komculi uKenan Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tibbs Muzwane kwakuyimali nje ethinta ibhizinisi. Abameli bakheke umzi weThemba Gwabeni basamile kwelokuthi lesambe siyinkulungwane engama-8 kwakuyimali ayikhokhelwa usomabhizinisi waseThekwini kwaZulu-Natal umfundo Gcaba ngenxa yomsebenzi owawenziwe. Umbuso uthi-ke le mali kwakuyinkokhelo yokuqotha u-AKA nomngani wakhe. Kuphinde kwagqama indaba ka800,000 wamarandi okuthiwa yangena kwi-account kaGwabeni isuka kwaGcaba. Umbuso uthi kwakuyinkokhelo yokubulala u-AKA. AbakaGcaba baziqhelanisa netulo lokubulawa kwa-AKA. Umangalelo isithathu kuphela u-Eddie Mieza ongabonakala ethola le mali njengoba umbuso ukholelwa ukuthi uyena obahlinzeka ngebhamu. Umbuso wenza izethulo zokugcina uthi uphenyo lwawo luveza ukuthi abukho ubufakazi bokuthi kukhona omunye umsebenzi uGwabeni ayewenzela abakwaGcaba ngaphandle kwenkokhelo yokubulala. We investigated and there is no such evidence at our disposal. You have a duty to adduce evidence. All we are saying is a blank statement to say services rendered. No invoice attached. No contract attached, nothing. Yet the person who paid for the shooting, once again, isn't an accused here. Your worship has not been addressed by the state on that aspect. And I would submit he's not here because the state is scared. For reasons only known to them, they are scared to make this arrest. Umbuso uthi uMieza waboshela ukuhlinzeka ngebhamu kuphela. We are saying it was not his role to be present at the scene. His role ends and starts with the supply of the machinery. Umbuso uthi kuzothatha cishe inyanga ezinhlanu ukuphothula lolu phenyo. Isinqumo ngebail sizokwethulwa ngomhla 15 kwephezulu. Ezindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi yabonakala imiphumela emihle yokusebenzisana nohulumeni waseMozambique ekulisaneni nobugebengu obenzeka emngceleni. Ungqongqoshe wamaphoyisa usho lokhu ngesikhathi kuvulwa isiteshi samaphoyisa eManguzi enyakatho yesifundazwe kwaZulu-Natal namhlanje. Izakhamuzi zaseManguzi enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal zibonge ukubona umehluko njengoba sekukhona isiteshi esisha samaphoyisa zanikeza nesithombe sendlela obebenzeka ngayo ubugebengu kule ndawo. Lokhu kuza nje ngoba namhlanje evule ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele. Ubugebengu behle kakhulu. Ngiyabona impela kwehle kakhulu ubugebengu nemoto sekunciphile ukuntshontsha kwemoto. Zonke izinto nje zihamba kahle ubugebengu bunciphile kakhulu. Ngendlela kuyende ngabe ubugebengu uma uthenga imoto nje
iphakeme ayabafuna ukuyibona awuhlali insuku eziningi bafika bakuthathele yona bayiphuqe bese bahawela nayo eMozambique. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi inhloso enkulu ukuqinisekisa ukuthi le ndawo iba indawo ephephile kakhulukazi kwabesifazane. Create a situation where a young woman can be able to walk alone in the middle of the night without the fear of being attacked, raped, or any form of assault, but any person, especially men, and we will say our job has been accomplished. Thank you very much. You go and walk. You are called upon to go and work. We instruct you. You are commanded. Make these communities safe. Ucela umphakathi ukuthi ubambisane nabakwaZidlodlo kungabibikho abantu abazofihla inzwe laboya. Wagcizelela ukuthi nabo abakwaZidlodlo abazosebenzela kuzo lesi siteshi basiphathiso kwezikhali zamantungwa. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Abanikazi bamatekisi esifundazweni Eastern Cape nabasohlelweni lokuthuthwa kweingane zesikole bathi angeke iqhubeke ukuthuthwa kwalezi ingane kuze kube bakhokhelwa imali abakoletwa yona. Emhlanganweni ababenawo uNondunankulu wesifundazwe iEastern Cape Oscar Mabuyane bathenjiswa ukuthi bazokhokhelwa ngoLwesihlanu oluzayo le mali. Imeko ibuyele esiqhelweni ephondweni emva koqhankqalazo lonoteksi. Oluqhankqalazo luchaphazele ezothutho, amashishini kunye nenkonzo yezempilo. Isigqibo esinaso sesobana sawuthi sikwazi uba sibe kanti siyabuyela enkomeni sibathutha abantwana ukuya esikolweni. Ibe kanti imali zivelile kwi-bank accounts ze-operators. Izivumelwano kweza izolo nesigqibo esizithathile izolo zezobana irun iza kwenziwa ngoLwesibini ibe kanti imali iyavela ngoLwesihlanu kuye wonke umuntu we-operator. Saba nenhlanganiso ke ngomvulo kwiveki elandelayo uzama ukujonga into bana ingaba wonke umuntu ubhatalekile na ukusukela kuJanuary uzothi ga kuMarch. Ukanti urhulumente wephondo uthi olulebaziseko lokubhatalwa kwabanoteksi kungenxa yobuxhaka-xhaka yabo kwaye nee-invoices ezingagqitywanga ukugcwaliswa. Okwanamhlanje ke asikafumani ingxelo zithi ngenene akho abantwana bathuthwanga kodwa imeko le esiqwalaseleyo esizawuqinisekisa njengoba nditshilo ubana singurhulumente siyahlawula ukuze kubuyele esiqhelweni ukuthutha kwabantwana. Urhulumente kwacwangcise ukuza nenkqubo yokubuyisa ixesha elinothi lilahleke kumagumbi okufundela ngenxa yesisigqibo sonoteksi. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umphakathi ohlala ngaphansi kwesizwe ibakwana bamahopa eBrits Northwest uthi uzoqhubeka nokubhikisha ngaphandle kwemayini iGlencore Rovan kuze kube kuhlangatshezwana nabakufunayo. Amalungu omphakathi ezindawo ezahlukene anqume ukuvala imayini iGlencore Rovan ngomsombuluko. Lamalungu akhala ngokungaqashwa uma kuvela amathuba omsebenzi kule mayini. We are concerned, we would like the mine to comply with all the regulations specified by the government in regard to employment, socio-economic activities such as schools and the likes. Le mayini isebenza ngaphansi komhlaba olawulwa isizwe sabakwene bamohupa ngaphezulu kweminyaka engama-30 kanti sinengxenye sinezabelo kuyo. Uthi imayini ayibanikezi ithuba lokukhulumisana nabo malungana nokuthuthukiswa kwayo. Estatementeni esikhishwe iGlencore ithi ayazilutho ngalombhikisho futhi ayizange ithole umlayezo ophambilini futhi lo mbhikisho awukho emthethweni. Uhulumeni useqala ezinye ingxoxo zokuhlenga imisebenzi esikhungweni sasePosini kuleli. Inyana eyisebenza ukuxhumana iCWU ithi inqumo ukunika uhulumeni lelinye ithuba lokuqhamuka nesixazululo. Lokhu kuza nje iningi lezisebenzi lifuna ukukhokhela umhlomelo yazo bese kuyaphela ngobudlelwano bazo nalesikhungo. Izisebenzi zasePosini ezidiliziwe zithi ayisakudinga ukubuyela kule nkampani kumanje zifuna ukukhokhelwa imihlomulo yazo ngokugcwele. Lokhu kuza emva ukuthi izinyunyana zezisebenzi ziqale phansi zengxoxo nohulumeni malungana nezikhalo zezisebenzi. Izinyunyana zithi angeke ziwuhoxise ukukhukhulela ngoqo wesiteleka ohlelelwe ukubanjwa ezweni lonke. Kepha-ke izisebenzi zithi izinyunyana zehlulekile ukuzibhekelela ngokunjalo ke nohulumeni. Where were they when we were called on the 29 with threats that when we don't report our contract will be terminated come the 30th?
we were retrenched again. No, let them engage for those that are left, those that were not retrenched. So it's too late now for them to stand up and fight for workers. The time they were enjoying the 80 rand that they were taking from the workers' salaries, it was nice. But because now they don't have members, it's when they want to stand up. Inyunyana yezisebenzi zezokuxhumana iCWU emeleke iningi lezisebenzi zaseposini ekholwa ukuthi isixazululo sengatholakala. Le nyunyana ithi phansi amaphaphu. The planned mass action has been suspended because talks are opened up again. COSATU is presently talking to government. Mbongela Mhlahlo semasezulu uyalandela emva kwekhefu. Nina besilio siyakuqala phake simthathele zona oza kwethu abasebenzisa ulimi lwesiXhosa abazonifundela indaba kusasa kanti mina mzukulu kaNomazinyane ngizobuya ngesonto neindaba ngolimi lwesiZulu. Sale kahle.